naku-YouTube nabo bonke nje abantu abathina mhlawumbe bafuna ukubona SMS bafowethu sekunjalo kana semashilo kana soluwondela emahlekile ngokubani ngiphethe ischeme sami lapha esibuthabheka niyabona noma ke inkinga zikhona nje ke ingxabanazo kodwa ke into zemishini lezo kodwa thina siyavuthabheka cishe nasibona nangu lokhuza ukabathu intokazi lapha edonsuwana enzima kakhulu lapha niyeza nani ukuthi unqombo usilodwa lo udadewethu Sinothile nangulanga lapha mnike etshitsheni mfowamvuka amazi abantu phela ngimemeze ngomeni zizekhala konakele bese kuba nangumuntu wasemzini uluve umfowethu bazana abantu bayamazi kakhulu indoda esinomlando omude kakhulu yakhala manje ku angiphathi ke la emva kwami konakele kakhulu la konakele kakhulu uJJ lapha baye abantu abamazi bahlale bezasithi JJ nasiba nesamhlolo bathi symbol of excellence ubuthuma lo yena bobhizi ngiyanazi ifiliji lezi ekhala lapha shula wathi nathi ngomo uphethe kuze nyama namhlanje ziyakhala bafowethu uyena usongqongqolo wakhumalo zakhala nawufozo Almost la panne uphethe ubase ubi mfowethu ndiyathemba nisajabule hayi ndoda abadala lapha saphepha zakhala ndoda uthi thinta phela iyo madathe waphethe lapha ensimbini njengoba nibona nje kukuhle kuhle nawo amajongo amababili ke kalathi befeke salazinto beqomo kathi iyo into leno nomkhapha amajongo agijima lapha kisha nabo amajongo adlala kamnandi ayibisela julukile kubo nangu ukuthi walo lapha ijongo lincane lapha uyabona shapa move ngimbiza ngomasa move hayi image kayenza khona stage bafowethu ngalokho ukuthi isikhathi kakhulu kuba sike ngomeni ngeke ngisalande imlando into kakhulu ngoba abantu basebambezeleka abangalala sekumele sihlale ngomeni eminye imlando sesexoxa bafowethu isikhathi masinaso njengamanje senizodethela inkulumoza zodlala kamanje ingoma engangena ngayo ke la 2019 abaningi bangaze ngayo Naughty Boy bathunga moya kulukele njena ihephushezi yamano ejela bilana dobente sizodlala yona la sizokhala emva kwalokho bese bafowethu sivala isona samhlola besithi ngidesiwe kanjani asizokuchitha isikhathi bafowethu zakhala manje ina 10%.
Abantu bashiya semnandi, abantu bashiya semnandi. Bafowethu sekuyisikhathi sokuthi sivalelise. Isikhathi sokuthi sivalelise bafowethu. Ngenzeka ukuthi anenisekanga ngesikhathi sibe naso. Kodwa ke okwanamhlanje SMS liphathele khona lokho kungaka. Kodwa ke kusasa soje kulo bafowethu. Isikhathi soba naso. Besonibusisa nje namhlanje ngiyaqala ngqa ukuzoperforma nje live. Ingakho ngithe angingene page ofuna ukungibuka noma ngabe ukuphi ngisho ngathiwa Cape Town ngisho ukuthi ukuphi. Ngene page ngabashelela uyibonela amashelela edlala live. Bafowethu angidlulise lokho. Abantu abaningi bebelindele ukuthi amashelela uzodedela le kulo December njoba unyaka uphela abantu behle ngengoma ya SMS. Kodwa ke ngezinto ezithizeke nabona simakasa kuningi esazokwenza futhi enizolokhu ngibona nje ngama surprises. Kwagcina sephazamisa kumsebenzi esepha ukuthi umsebenzi uzozitholakala ngonyaka ozayo ngogudi. Lapho kube sekonakele kakhulu ke bafowethu kube kubonakele ngendlela eyisimanga kakhulu. So angizucela kakhulu kulokho. Angifuni ukukwatshisa. Mina mhlawumbe ngifikile bese nisho ukuthi washo. Bafowethu asivalelise sizodlala ingoma lapha ethi ngidlisiwe kanjani. Track 4.